phela uSanele naye ungumuntu wami, so ukwazi ukuthi nawe wakhe kusho ukuthi uwethu, kusho ukuthi siyamshera kahle kahle. Shuthi wena uyavuma ukushare umuntu nami. Ngikubuza ukuthi umfunani. Ngimfunani kanjani? Siyajola, siyathandana. Manje uma ungibuza ukuthi ngimfunani, understand. Understand. Umfuna ngoba umthanda noma uyamthanda nje kwawena? Hayi, angiboni-ke kodwa ukuthi uvumelekile ukuthi ungibuze leyo nto, kodwa-ke uthi nke ngikuphendule. uSanele siyajula naye kodwa hayi ukuthi ngiyamthanda, ngimthandela imali yakhe kuphela. Ngiyanibekela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivakashela i-guest today ngesimanga sokuthi khona lento angasayithandisisi eyenzeka kwi-relationship yakhe no-person wakhe. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje. So-ke sike sizwe singabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo osuka kuyona. Sanibonani babukeli beBlack Life TV. Igama uAsanda Isibongo Nhlumayo. Ngihlala khona la eThekwini. Alright, ngicela ungitshele ngobudlelwane bakho nomuntu wakho. Nihlangane kumuphi unyaka? Nihlanganela endaweni ekanjani? Mina nomuntu wami sihlangane 2 years back. Ngisafunda esikole. Okay. Ngaza ngalana ke as umuntu ofundayo otholile isikole. No. Yena vele besetholile umsebenzi ngala. Okay. Then wathi angizohlala naye la aqashe khona since lo ebona ukuthi ama student ahlupheka kanjani emares yabo, athi akafuni ke ngigcine sengibona sengenza izinye izinto yabo. Ngahlala ke naye till kuze kube ilonyaka esengishintshela ngoba sengikhulile. Kuze umuntu. Yeah. Okay. Manje mawuhlala naye nivumelana nodwa. Abazali uyabatshela ukuthi usuyohlala no-person wakho? Bayazi abazali. Bengena kingi? Okay. So nakubo abazali bakhe bayazi ukuthi uhlala naye emqashweni? Alright. Mhlambe ke iziphi nje izinto ezinhle oyikhumbulayo asekakwenzela zona? Nawe futhi usuke wabenzela zona kubudlelwane benu? Ziningi siyenzelana nje bese sithandana ku-right till umuntu azakhulile. Yeah. Ngicabanga ukuthi uyangaliswa. Ngiyakuzwa. So kwenzakalani yini le ongekho right ngayo nongekho happy ngayo? Uthi njengoba uthi ukushintshelile nje manje ngoba nakho sekuze ilunga lomndeni elisha. Mayihambile emsebenzini akasabuyi ngesikhathi, uzibuyela ngesikhathi sakhe. And ihleli isixabana kuze kwafika lana ke esengitshela khona ukuthi akasangithandi, uthanda enye intombazane. Wakutshela emehlweni? Yibo. Uye wazizwa kanjani ngaleyo nto leyo? Ezesho kanjalo nanixabene? Wazwa kuphimisa amagama kanjena. And thina njengendlela emnyama sazi ukuthi intombi ayaliwa, uvela utshele nje umuntu esifazane ukuthi awusamthandi yini ukwenza njani. So uke wazizwa kanjani? Ufile kanjani nje? Ngafila kabi kakhulu. Namanje sangiphatha kabi leyo nto mangicabanga. Wangitshela ke ukuthi ubani. Since umsebenzi wakhe kuwukuthi udriver uthatha istaff sothisha. Okay. Shuthi lo sisi asemtholile uyi-assistant esikoleni since driver i-staff sothisha. Shuthi mebathatha shuthi babonana lapho. Okay. Mhlambe ke emva kokuba kade ngitshele kanjalo nike ngaqhubeka nahlala endlini noma udubile wahamba? Ngiqhubekile phela ngahlala endlini. Elokhu eqhubeke ebuya late. Nje sesiphila impilo yokungakhulumisani.
Yeah. Okay. So-ke mayithi usisi uzimisele yena umuntu wakhe lo and akayindawo, mhlambe futhi utsheliwe nangawe. Mhlambe wena bona ukuthi wenza njani kodwa yena athi nje akayindawo. Uzokhetha ukuphuma kwi-relationship noma uzohlala noma kumuntu? Kuyophoqa ukuthi ngiphume. Okay. So uzobuyela ekhaya. Yeah. And mase kwenzakalani ngomntwana masephile? Umntwana uzohlala ekhaya. Uzovumela ubaba ukuthi ambone mayefuna ukuthi ambone. Angazi, ngiyobona ngaleso sikhathi. Okay. Kulungile, ngicela uvele ngimlando usisi nikwazi ukuthi nikhulumisane umbona nje. Ngicela usithande la. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine, nginethemba lokuthi ngenzeka akwazi ukuphendula yonke imibuzo singase sicele ukuthi simbuze yona. Kodwa-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kube nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama nguLindelo Celekhulu, ngisuka khona la eThekwini. Oh, okay. Uyamazi usisi ngala? Hayi, ngiyaqala nokumbona. Oh, okay. Ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli uthi ufisa ukuthini kuwena? Okay. Ngiyacela ukukhuluma naye. Sawona. Yebo, sawona. Igama lami Asanda Sibongwandlumayo. Ngibizela ka Black Life TV ngoba ngifuna ukwazi ukuthi umfunani umuntu wami. Bengisacela ukubuza ukuthi engabe ukhuluma ngoba mhlambe ungase ungitshela igama la yena umfana. Ngikhuluma ngoSanele wakwaSibiya, driver istaff sama assistant teacher. I think ngomunye wawo ama assistant. Ya, ngomunye wama assistant. USanele ubaba uyena umuntu wami. Engabe mhlambe ikhona inkinga ekhona? Ikhona inkinga. Waphela uSanele umuntu wami. Hayi, kodwa-ke sisakekho umuntu nomuntu la emhlabeni. Chaza ukuthini mawusho njalo? Phela uSanele naye ungumuntu wami. So ukwazi ukuthi nawe wakhe kusho ukuthi owethu. Kusho ukuthi siyamshare kahle kahle. Shuthi wena uyavuma ukushare umuntu nami. Ngikubuza ukuthi umfunani. Ngimfunani kanjani? Siyajola, siyathandana. Manje uma ungibuza ukuthi ngimfunani, understand. Umfuna ngoba umthanda noma uyamthanda nje kwawena? Hayi, angiboni-ke kodwa ukuthi uvumelekile ukuthi ungibuze leyo nto. Kodwa-ke uthi inke ngikuphendule. USanele siyajola naye kodwa hayi ukuthi ngiyamthanda. Ngimthandela imali yakhe kuphela. Okay, imali yakhe kuphela. Mase wenzeka ayibone le video and ebuza ukuthi wena umthandela imali yakhe kuphela. Ucabanga ngalo? Hayi, into engiyicabangayo ngoba ngimthandi vele, ngimthandela imali. Ilona iqiniso lelo. So mawubona usiseqhamuka kanje ethi unayo umuntu wakhe, mhlambe awunankinga nalokho, uzoqhubeka uhlala ku-relationship yenu yakho noSanele since vele umthandela imali yakhe? Ya, ayikho inkinga. If yena emthandela ukuthi uyamthanda, phela uyamthanda yena. Mina ngithanda imali yakhe. Kunomehluko. Ufila kanjani? Angikho right ngoba yena uSanele ngitshela ukuthi uthanda yena, uthanda umuntu ongamthandi. Okay. Umthandela imali yakhe over mina. Shuthi akathandi mina, uthanda lo ongamthandi. Ikhona inkinga mangase ngicela basifonisa singazi ukuthi yena uthini uSanele? Ayikho inkinga. Okay, ngiyacela isimese. Manje ngicela siphinde simzame futhi.
This is the answering service for 0. Uthe uyakwenzani Sanele? Noma wena uthe uyokwenzani uma uphuma umshini? Uhambile ekuseni as umuntu osebenza. Okay. Bathi uyeza uthi akutholakali nje manje. Alright. So ngicela ukuzwa ngawe-ke ukuthi uzohlosa ukuthi wenze kanjani. Usayimisele ngokuqhubeka ngesimanga sokuthi uthe usisa kamthanda uthanda imali yakhe. Mhlawumbe uzohlala ethembeni ukuthi uzoshintsha noma uzovela ukhethe ukuthula nje uphume le ndaba yonke nje. Usisi yena njengoba ngimtshela ukuthi ngikhona empilweni yaSanele, ngikhona angiyindawo. So kukuyena ukuthi umisa kanjani ngoba mina angiyindawo. Mhlawumbe ukhona nani sisi? Ngikhona as umuntu kaSanele, as umuntu ozoba nengane noSanele. Ingane ayikho ke leyo nto sofuna ukubamba nje uSanele wami ngesisu. Ayikho nje into enjalo. Awumboni ukuthi uzithwele? Umthwele? Ngizithwele sisi, hawu. Funa ngize ngisukume. Awuboni? Othi ngithini? Thintani. Hayi. 60 sothi uzungithinte. Wena as umuntu esifazane nje, ngiphatheka kabi endlini ngenxa zakho. Ucabanga ungicabangeli. Ngakucabangela kanjani kodwa oba phela nami kumele uSanele ondle yami ingane. Ingane? Ingane? Khuluma ngani? Mina ingane Sanele? Hayi cha, akuyona yaSanele. Hawu. Eyabani? Eyababa wayo? Ya ini ubaba wayo. Okay, ngiya-understand. uSanele mhlawumbe ngabe wazi ukuthi ingane yakhe. Hayi uyazi nje ukuthi akuyona yakhe uyondla nje. Uyazi nje stepfather nje esilunge kabi and futhi ave ithanda ingane yami uSanele. Uyezwa ngisho? Ngiyamuzwa. Ucabanga? Ngiyamuzwa ukuthi ngiyacabanga nje ukuthi indlela yanenhliziyo embi ngayo lo sisi ngoba ngiyamtshela ukuthi ngikhulelwe ingane yaSanele. Ngaphezulu kwalokho yena uzongitshela ukuthi uSanele wondla ingane yakhe kanjani njani. Phezulu kwalesi stress enginaso indlela engiphatheka ngayo endlini. Inkinga uSanele asimthole mhlawumbe kuba sikwazi ukukhuluma naye. Mhlawumbe ngabe yasolveka indaba. But sisi ngiyabonga ukuthi usijoyine noma bewungazi ukuthi ubizweni but ngiyabonga ukuthi uhloniphe ukudinga ukufika. Ngiyacela ukuthi umkhulekise. So uyabona ukuthi kunzima kangakanani? Ngiyazi ukuthi umuntu osesimeni esifana nesakhe akufanele lokho estresseka, akufanele lokho ekhuluma kakhulu, ukhala njalo. Kufanele ehlezi right. So mhlawumbe ngabe ucabanga ukubuyela ekhaya uzothola umntwana noma uzoqhubeka uhlala endlini kube ukuthi uSanele uyamnyekela azenzele kube ukuthi awusakhulumi lutho. Ngicabanga ukubuyela ekhaya uma kunjalo. Okay. Usamthanda? Ya, ukumthanda yona ngisamthanda. Noma ekutshelile ukuthi yena usakuthanda? Okay. So noma uthatha umtholo womntwana usazobuyela endlini ngokuSanele phela uhlale kuyona. Angiboni ukuthi ngisazobuyela, kumele ngi-applyele i-rest ngive ngiyohlala i-rest njengezingane zonke. Okay, kulungile. But-ke I hope izodlula lento engalokho uzizwa ngazuthi ucindezelekile. Kufanele uvikele umntwana ukuthi akhule kahle ngesimanga sokuthi yenza lento yababa wakhe but ungacindezeli umntwana kakhulu. Uzame nje. Yazi kunzima but uzama because impilo yomntwana ifanele ihlezi right yena mangaphakathi. Ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya shem kunzima. And ungaphezulu kwamandla. Nezinto eziningi ezenzakalayo kuma relationships, abanye baze bakheke inhliziyo embi, abanye baze bathatha ithuba lokuthi bazincishe impilo bangabe besaphila ngezandla zabo kuningi.
Mina ngazi ukuthi umuntu uma umthanda fanele ukhombise ukuthi uyamthanda. Hayi lokhu umkhalisa, lokhu umdalela i-stress esingenasidingo, worse uma eyithwele. Fanele ngabe uphatheke kahle nje, fanele ngabe akakhali ngalutho, kodwa nakho kuyenzeka. Angazi-ke ubhuti uSanele ukuthi yini ucabanga uhlose ukumisa kanjani, angazi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, nengithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.